Mina nginguzanele wakaGumede ohlala eNhlungwana njengamanje, kodwa imvelaphi yami isendaweni yaseSenfaith. Kwathi umama esegula obekade esesele yedwa kubazali, wayekade esebenza esitolo somlungu eSenfaith. Wayese eshiya umyalezo kumlungu ukuthi ucela ambhekele mina ngikwazi ukuthi ngikwazi ukubhala igama lami nje kuphela. Kusho ukuthi ekubalulekile ngizogcina nje lapho ngempilo yobuncane, okubalulekile ukwazisa abantu bakaNkuluNkulu phasi komthunzi welanga, okholwayo nongakholwa. Akubona abakholwayo kuphela noma kubona abangakholwa kuphela, kodwa okholwayo nongakholwa azi ukuthi uma engakholwanga ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo uya esihogweni. Isihogo sikhona bathandekayo, isihogo sikhona. Indaba yami ke iqala la sengishadile ngo98. Lapho ke kulo nyaka ngigulile. Uma ngigula ngase kufika isikhathi sokuthi ngilale esibhedlela eKing Edward. Mangilele eKing Edward kwase kutholakala ukuthi ngiguliswa inyongo. Enyongweni yami kugcwele amatshe. Kwase kufika isikhathi ke sokuthi umthetho uthi mangihlinzwe ukuze ngithole ukuphila. Ngahlinzwa ke imithungo ewu3 ngesikhathi esisodwa ekhona eKing Edward. Angikwazanga usheshe ngivuke ngesikhathi esifanele, kwaze kwacaca ukuthi angivukanga. Uma ngingavukanga ngezwa izwi lomuntu engimemeza kakhulu ethi Zanele, kodwa futhi esho kude ngohlobo olumangalisayo. Ngawo sabela ngosiba esengibiza kwesithathu. Kwayimake ngithathwa ke ngisiwa ewodini. Uma ngisewodini umyeni wami wayesengicelela ipass out. Engicelela ipass out ngoba ezwe emsebenzini wakhe ukuthi kumele ngithole nemithi yesiZulu ukuze kuvalwe lesi simo engikuso esizwa abanye emsebenzini wakhe. Ngesikhathi ke ngisekhaya ke kuleyo pass out nginomntwana ke oyedwa kuyena kwami, bese kuzoba umntwana wesibili omncane naye futhi omkhwenyana wami. Kusho ukuthi labantwana ngilele nabo ke ekamereni, omunye engapha kwami omunye engapha kwami. Kuyisonto umhla ka28 August. Angikwazi ukuhamba ngaleso sikhathi, angikwazi ukwenza lutho. Umthungo ihlaza, ngisenkingeni nje ngohlobo olumangalisayo. Ngoba naleyo pass out ngayithola ngoba esengicengela umyeni wami kodokotela. Uma ke sengiphumile kusebusuku ngesonto kwawo8 isikhathi mhla kwenzeka lesi simo engikhuluma ngaso, ngezwa nje umuntu engimemeza ngezwi elikhulu ethi thathi ipeni, uthathi exercise, ubhale zonke izono zakho. Ngendlela engethuka ngayo ngoba izingane zazilele lezi ezincane zami zombili ngapha nangapha edining room, babehlezi khona bonke bebuka iTV, engekho umuntu owayekwazi ukuthi angene ngala ngoba vele kwakuyisikhathi sokulala kwawo8 ngempela la khona. Uma ngilizwa leli lizwi nganotice ukuthi ukhuluma kabuhlungu lo muntu okhulumayo, futhi mangiqalaza ngemuva nasemaceleni akho umuntu, kodwa izwi lakhe lingena ngeziqu zomzimba zonke, amadleba akasebenza ezwini yakhe. Kusho ukuthi kuleso simo ngathuthumela, ngase ngiyakhuluma futhi angitshelanga umuntu ukuthi ngithi Inkosi Jesu. Kwazifikela khona futhi kwazenzekela ngathi Inkosi Jesu. Kanginaso mina isono, engikwaziyo kunye ukuthi abantu mina bayangizonda futhi ibona abantu abathakatha mina angaze ngibulale umuntu. Ngakho kisona anginaso. Wayesethi ngizokukhumbuza zonke izono zakho. Kusho ukuthi ngathuthumela ngatshela ngoba kwakukhona ke isikhathi esiningi ngumuntu obethanda ukufunda nokubhala. Ngathatha ilokuzana ipeni ke khona la eduze kwami kanye neexercise elalivele likhona eduzane. Ngase ngiyama futhi ngiyalinda. Uma ngisalindile kanjalo ngilindele futhi leli lizwi, ngase ngibheke nje odongeni. Mangibheke odongeni kwabhobo ukudonga, ngabona iTV khona. Uma ngiyibukile le TV ngase ngibona ingane enana 9 months nje igqoka iskiphi esibovu esidabuke enkabeni. Le ngane ikhala ngohlobo olumangalisayo, ngendlela eyayikhala ngayo angazi ukuthi wakwenze njani. Kusho bese ngiyabheka lapha ku-TV ekhona kubhala igama likaZanele, lapha futhi ekhona ezansi kubhala ukuthi 9 months. Ngibuke lesi simo engisibukayo bese ngiyazishaya, ngiyazincinza ukuba ngiyaphila yini, ngoba ngiyaphila futhi angilele. Ngabuza kwenzekani engqondweni yami, ngoba ngilele nje ngaphinda ngazishaya ngazincinza, ngathi angilele nje futhi ngiyaphila, hayi angikhona anginankinga yalutho nje. Kusho bekusale sesimo ngisadidekile ukuthi kwenzakalani. Aphinde futhi lo muntu akhuluma emva kwami athi lungela ke ukubhala ke.
Mawusubhala ubhale ngesandla esincane, ubhale ngenhla kalayini phakathi nendawo bese uphinda futhi ubhala kulayini. Ngokuba engizokhuluma nawe kuningi kodwa kuzodinga ama-page amabili. Kusho bese ngiyahlala ke ngiyalinda ke. Uma ngilindile le ngane ngiyayibuka lokhu iqalipaquza. Kukhona umuntu oyigonile. Lo muntu oyigonile akavezwanga ngenhla ukuvela kwakhe egcine esifubeni nasezantsi futhi egcine emathangeni ukuvezwa kwakhe. Uvezwe la igone khona ingane. Uma ngiyibukisisa le ngane ngithola ukuthi lo mzali noma lo oyigonile uzama ukuyincelisa ikhipha ikhanda ngaphansi kwebele, ikhanda ngapha inola kanje ishaya izinyawo, iphakamisa izinyawo, ishaya uma wayo mangabe ukuthi uma wayo lo incelisayo. Kodwa futhi kuyatholakala ukuthi nje uyancenga lo muntu oncengayo. Abesesho kabhaleke athi qala kubhale wena lo usemncane wawuna 9 months ngalesi sikhathi. Uma wakho wayengekho eyokukha amanzi wakushiya wena ulele. Uma wena uphaphama engakabuyi wase uyakhala. Ufika wena sewuyakhala usuvukile. Njengamanje ke uyakuncenga ukuncengela ukuthi xola ngoba ubekade eyokukha amanzi wakushiya ulele. Ngaleyo ndlela u9 months watholakala ukuthi ukhungethwe izono ezu3 ngesikhathi esisodwa. Engithanda ukuxoxisa khona ukuthi isono asihambi sisodwa. Isono sinamachwane nominini. Ngaleso sikhathi ke wasethi uyabona njengoba ekuphakamisa izinyawo kanje uchaza ukuthi ulaka, unolaka. Bhala phasi ke ngabhala. Wathi njengoba uibele ungalifuni, ukhipha ikhanda ngaphasi kwebele, ulikhipha ngaphezulu, uvika ibele uthi uyanceliswa. Yingoba usowudubile. Njengoba ekuncenga ke, ekuncenga, uphinda kubhale usho ukuthi uyaduba. Waphinda futhi wathi yazibona yini ukuthi ngendlela okhala ngayo uyakuncenga kodwa awuncengeki. Nalapho futhi ngithulile ngiyabuka. Ngase ngibuka, ngesikhathi ngibuka wathina ukukhala kwengane ingathuliseki, isho inhliziyo encane. Wasethi ke njengamanje unezono ezu3 kusukela lapha ya kulesa simo lesiyana. Ngamangala enhlizweni yami ekubeni ngithe mina anginasono. Ekubeni ngingenasono ngabheka mina izono ezinkulu okufanele ukuthi ngabe ngithi nginazo kodwa kwathola ukuthi ngithi anginazo. Enhlizweni yami waqhubeka lapho ke ngamangalo ukuthi senginosono sokuduba, inhliziyo encane, ulaka ngesikhathi esisodwa. Impilweni yami ke kwangimangazela ukuba wangitshela ke angangokuba kukhona izikhathi lapho athi mayekhuluma khona ethi angibhale ngaphika. Uma ngiphika mina wayese engikhumbuza unyaka wathi 1972 kwakuyisonto futhi leso sikhathi leso lalibalele kakhulu. Asho ngisho isimo somoya ukuthi umoya wawungakanani, ukushisa kwalelo langa kwakungakanani, ngangigqokeni nesizathu esidala ukuthi ngenze lesisono. Ngasizwa ngaleso sikhathi ngamangala enhlizweni yami. Uma ngisakule umangala kulo inhliziyo ngathi mina hayibo angikhumbuli ngempela kodwa wasethi ngendlela angikhumbuza wathi ngikhumbula. Wathi metha ngikhumbule ngakhumbula enhlizweni yami ngamangala. Kusho ukuthi ngakubhala ke izono eziningi ngohlobo olumangalisayo u2 pages eside elilodwa no2 pages eside elilodwa. Kusho ukuthi ke ngangibhala ama page mina awu2 ama side awu4. Kwakunenyakanyaka yezono ezina 4 pages. Enhlizweni yami ngakhala kusukela lapho ke ngathi cishe ngafa uNkulunkulu ngangamboni ngoba ngangingade ngihlinziwe ngacishe ngangavuka ngizitshela ukuthi anginasono. Waphinda ekhulumeni kwakhe lo muntu wayesethi uyakhumbula yini ukuthi wena wasewufile? Ngathi mina cha angikhumbula. Wathi yamkhumbula yini umuntu wakubiza usetheater wakubiza kakhulu waze wasabela ngokwesithathu? Ngathi mina yebo ngiyakhumbula. Wathi nekwakuyimi loyo. Ngase ngiyathokoza ukuze lokho kodwa futhi nginokumangala enhlizweni yami kuleso sikhathi ke ngendlela akhuluma ngayo nami ngalelo langa lomhla ka28 August 1998. Wahlala nami kusukela ngo8 ngesonto wazoba umsombuluko ngo4 ekseni. Ngeshwa ngase ngifisa ukuthi akungena umuntu azophazamisa lolu hlelo ngoba ngangesisaba ngithuthumela ngendlela emalisayo kodwa akuzange kuzengene umuntu. Abanke ababebuka iTV ofanele ukuthi beze kamereni bazolala ababange basaye ekamereni bavele balala khona lapha eDaning Room bebuka iTV beze ekseni ngo 4:30 ngoba sebegezela ukulungela ukuya emsebenzini. Kwayimake lapho ngithola ukuthi ngiyalala ubusuku bonke kade ngihlezi. Uma kusekusile kumsombuluko sebehambile ke bonke besemsebenzini ngihlezi ke nje okujwayelekile ngiyazi ukuthi angikwazi ukuhamba ngingumuntu ogulayo la endlini futhi sekukhona lonke uhlobo lwemithi
ongasulicabanga olukhona khona amanzi akashembe khona impepho zihlukene yonke liyonto into eyayibuka yimina futhi igcwele endlini la ngangihlezi khona nenhlobo zonke zeziwasho ngoba nakuthiwa kulashwa mina empilweni yami ke ngisazisebenzisa zonke lezi zinto ngangithi ke mangabe ngiya enyangeni lapho ngangiswa khona ngangithwelwe ukuthwalwa kwami mase sengifikile enyangeni ngangicakwa ngomcako omhlophe nje ngipendwa ngayo yonke indlela yokupenda uma sengibuya kwakumangaza ukuthi imoto kufanele ukuthi zingithathe zazingesaba zazingavumi ukungithatha kwakubiza ukuthi kube nzima ukuthi ngisizakale baqhubeka lapho kwacaca ukuthi izinyanga ezelapha mina ziyafa kusale mina futhi engigulayo uma ngithi ngiyashintsha ngiyakwenye kuthiwa yikho isesibhedlela ngiphinde emuva neziphakuzi empty ngoba naku vele ngithi ke kade ngiphinde lapho uma ngiphinda futhi ngithi ngiyakwenye kuthiwe nje hawa uzwanga yini siyamfihla ngomgqibelo ubaba ubani kufa abantu kusale mina engigulayo kwaze kwacaca ukuthi iyaqala manje lento enhlizweni nami ukungena ukuthi kwenzakalani manje kwafa abantu abangilapha abaphilayo nezinyanga kodwa kwasala mina engigulayo nami ngisakuleso simo nasemndenini nomanje sibeqale sibekhathazekile umyeni wami eseqale sekhathazekile ukuthi kwenzakalani manje kwafa labantu engibathembile ngithi bazosiza umngami na kusho ukuthi impilo lapho yaqhubeka ithe mayiqhubeka lapho impilo bese kuthi ke ngomsombuluko ke manje lo nje bade kanti ngikhuluma ngomsombuluko womhla ka29 ngakusasa ke manje lo ngikhuluma ngawo ngabo 10 bese ngifikele ukuthi ngiye etoilet endlincane ngiyazi ukuthi angikwazi ukuhamba ngiyazi ukuthi angikwazi futhi ukuzenzela lutho akho umuntu la endlini khona abantwana bami laba babili abalele bese vele akhulume lo muntu ngesikhathi ngisacabanga ukuya etoilet athi njengamanje qaqa amabhandishi lawa sesiswini ngithi mina hayi ngeke ngikwazi mina ukwaqaqa amabhandishi ngoba umthungo yami imisha futhi kuthiwe ngibuye ngolwesine ngoba iclinic yami ise SO4 eKing Edward manje ibona bazongiqaqa ngeke ngikwazi ukuthi ngaqaqa ngoba kuthiwe ngathinti ngize kubuye kuthindwa kubona ngolwesine athi yena ngithi qaqa amabhandishi asesiswini ukuze ubone ukusindisa kwami kusho ukuthi ngokusho kwakhe kanjalo ngivele ngigodole ngiqaqazele uma ngiqaqa ngithola ukuthi lemthungo le isiphelile mile kuthenkwe ungathi ngangikwebhekile into encane futhi eseyibonakala akukhombisi ukuthi umthungo emisha lena ngimangale ngithi mangiqala ngiyakaze ngoba kubhlungu mangiyakaze ngizwe ukuthi hayibo kupholile kubhlungu ngixakeke kwenze njani aphinde lo muntu bese ngifisa ke ukuthi ake ngithathe nazinto ukuzama ama crashes ngiye etoilet ngithola ukuthi engathi asekude ke futhi nakunami angazi zokwenza njani ngithi mangithi ngiyatsheka ngiyabheka futhi ukuthi ngizokwenza kanjani ukuthi ngifike kuona ngithola ukuthi hayibo kulula futhi manje ukujika kanti bengena umuntu okwazi ukushika kalula ngwabheka bese ngifika ukuthi athi ngithi ehla uhambe uye toilet ngithi mina yangikwazi ukuhamba athi njengamanje ngithi hamba kusho ukuthi ngicothoze ngizitshela ukuthi ngizozithunuka inqonda ayiyeke ukungitshela ukuthi ngiyakula futhi ngisanemthungo kuseleso lesona leso simo ngisaxakekile kanjalo athi ngithi njengamanje hamba uye toilet bese ngiyehla empedeni mangehla empedeni hayibo kuyameka ngibambelele ngodonga hayibo kuyahambeka ngihambe ngodonga ngize ngifike ama crashes mangifika ama crashes emile lapho dongeni ngiweqe ngawathathi ngigudla udonga ngize ngiyongena etoilet uma ngene etoilet ngimangale ngohlobo mangalisiye sengiyenzile lento engizoyenza ngijombe ngizumuzuma hayibo ulula ngizelule ngizwa hayibo ngenze into ade ngingayenzi ebekade seyiphupho kimi ubhlungu ebenginayo emzimbeni ngivele ngibona ukuthi nje ngaze ngakwenzeka into engajwayelekile empilweni yami lokho ngikhuluma ngakwenza ngomsombuluko ngakusasa kade wenzeka lokho ebusuku kubonke bese ngivele ngibona ukuthi okay akuvele thathi washing ngiwasha ngesikhathi sengiwasha ke manje ngangigqoka iphinifa skirt ngesikhathi sengiwasha ngizwe umuntu futhi ekhuluma kakhulu athi kimi Zanele impilo yakho yonke iphethwe ezulwini ngithi mina impilo yami iphethwe ezulwini hayibo athi ngithi indaba zakho nazo ziphethwe ezulwini ngithi mina hayibo ngine indaba mina anginandaba nje mina abesethula kanjalo uma ethule kanjalo bese ngiyaqala futhi ngifike lo hleva nengodole ngesabe ngoba indlela akhuluma ngayo kwakuzwakala emhlabeni wonke kodwa okwakungimangalisa ngoba umuzi ekade ngihlezi kuwona khona ekhaya emzini wami kuseduze komgwaqo main road abantu bayehla bayenyuka bayamemezana bakhululekile ngiyasokola ukuthi hayibo labantu yini idala ukuthi bangami balalele lo muntu okhuluma ngawo phela ukhuluma phezulu khulu engathi bekhuluma ngompopho kufanele wonke umuntu umile uthithibele inhliziyo nami ngivele ngithuthumele khona lapho futhi bekunyakaza isifuba sami kuzethunyakaza iphinifu leli lizwe ngathi lingishaya esifubeni
ngiphakamisa iphinifa ngibheke ukuthi khona abani esifubeni sami ngithotha khomuntu ngisabe ngithuthumele ngohlobo olumangalisayo ngithi awukanti leli lizwi inkosi yami izonginana noma sengisebathroom kuthi kusenjalo leso simo bese kungena intombazane eyayomakhelwane eyivamisileke ukuthi izongilunguza ngoba ngikwiphasawuthi kwaziwe endaweni ukuthi ngiyagula abese thina hawu uba lo setoilet ngithi mina ngoba kade ngimemeza ngithi nonhle uke wafika yini lana athina cha ngaze ngifike ngiyaqala ukufika usho ngoba yini bese ngithi mina hayibo kukhona izwi la elisho kakhulu lathi indaba zami iziphethwe ezulwini abese hleka angibhinqena athi nawo shima masijabulona indaba zakho ziphethwe ezulwini ngithi mina ngiqinisile wena uyocela ukuthi ngiyadlala into ngiqinisile abese hleka angishiye kanjalo kungiphathe kabuhlungu lokhu ngoba kusami ngathi kusho ukuthi ngiyahlanya sengigule kakhulu kaze ngahlanya ingqondweni yami ngizwe into engaziwa umuntu kufanele ukuthi ngempela ngabe umhlaba umile uthense ngendlela lo muntu abekade ekhuluma ngayo noma leli lizwi ngendlela ade likhuluma ngayo kodwa abantu bakhululekile ngalesikhathi mina ngiveva ngigodola ngesaba ngawasha ngaqeda ngathi ngiya uma ngiwasha ngiqeda ngithi ngiya abese phinda futhi lo muntu akhuluma athi thatha izono okade uzibhala ungilandele bese ngithatha futhi exercise ekamereni ngihambe uma ngiphuma bese ngifika ngima emgwaqweni ngoba ngazi noma kufanele ngishone ezansi noma kufanele ngishone phezulu yini aphinde futhi asho athi ngilandele kusho ukuthi bengiya lapho izwi lisho ngakhona uma kukuleso simo ngifike la kuphambana khona emgwaqo ngingazi kufanele ngishona ngalapha ngiphinde futhi ngilalele ukuthi ngizokwenza njani ngalowo mzuzu ngiyakhala ngiyesaba ngingedwa nabantu abangibukayo angibazi ukuthi bathini emqondweni yabo abazi futhi abantu ukuthi ngisenkingeni engakanani aphinde asho lo muntu athi ngilandele kusho ukuthi ngiphinde ngiye lapho izwi lisho ngakhona ngaqhubeka ke ngahamba ngaze ngafika endaweni lapho ngizwa amazwi abantu ehlabelele bese kufika inhliziyo nami ukuthi ake ngiqale ngiye la kuhlatshelelwa khona phambi kokuthi ngidlule uma ngifika hawo abantu abawu3 bayakhuleka kodwa basahlabelele kwamanje ngivele ngifike ngihlale ke ngasemnyango ngithi fufo bali ngasemnyango kukhona omunye umama ehleli nje empedeni kodwa ubuke ngathi akaphilile bese kuzoba khona ababili ngendlela ababehlabelela ngayo wawungathi baningi ngohlobo olumangalisayo uma ngihlezi lapha phansi bese ngilalela licula abaliculayo eculweni ababelicula inhliziyo yami yadabuka kabili futhi ngaphinda ngakhala ngohlobo olumangalisayo mase ngizwa bethi ngidalule konke kwami ekubeni ngiphethe izono la ngivele ngifuna ukuthi ngizodalula impilo yami ngikhaliswe ilamazwi alaliculo ke manje bathi inkosi ngibheka kuwe inhliziyo yami ikhathazeke ngikhale baze badideke manje ukuthi kanti ngempela lo muntu wesifazane uqala ukugula ngengqondo yini ngoba amusha kwenzekalana ngikhale into enganqamuki bacule baze baliqede ke leli culo uma sebeqedile ukucula bese bethi ke bayakhuleka bese ngithi mina enhlizweni yami ngizothula ngilalele ngizwe ukuthi uma ngabe kukhulekwa kuthiwani ngoba mina ngokwami angikwazi ukukhuleka mina ngijwayele noma ngangijwayele ukukhuleka engangifundiswe khona ngifuna ukuthula ke ngibalalele ngizwe ukuthi bathini uma bekhuleka ngesikhathi ngithulile bengilalele aphinde futhi lo muntu ashe emva kwami ngezi lona lele lesabekayo athi khuleka ingizwe futhi kanti lo muntu usangilandela futhi uselana ngithi ngivela ngisho futhi ngathi isikhathi ngisasho njalo ngithi Nkosi Jesu angikwazi mina ukukhuleka kunye ngikwaziyo ukuthi ngiyakuthanda Nkosi Jesu ngiyakuthanda Nkosi Jesu ngalowo mzuzu inyembe zigcwele izihlathi iphinifa limanzi esifubeni ngiyakuthanda Nkosi Jesu ngiyakuthanda Nkosi Jesu amen bese ngithula ngithi bese beqhubeka ke baze baqede uma beqeda ke ngiyafevezela ngisaba kwani ke manje ngoba ngitshela ukuthi sengiphephile mangila kuphathwa abantu leli lizwe lizongilandela abesethi ke umzalwane lo osempedeni wana mama uhlezi lapho phansi ofikayo ngicela usukuma uzongikhulekela ngiphinde futhi ngisho ngithi mebabo kasi ngavelelwa bo labazalwane ngibafice bekhona bazothula balalele mina ngikhuleka kanti mina ukukhuleka ngikwazi mina engikwaziyo uNkulunkulu wami kunye ukuthi ngiyakuthanda wena Nkosi Jesu kuphela manje ngizokhuleka ngithini kungcono mabezokhuleka nabo bese ngiyakhuleka ke abesethi mama ofikayo ngicela ungikhuleke lisho sesho kwesibili bese ngiyasukuma mangithi ngiyasukuma akusukumeki ngiyawa ngiphinde ngithi ngiyagaqa ngamadolo akugaqeki umzimba uyangesinda kodwa ngizame ngitibile ngize ngifike empedeni uma ngifike empedeni bese ngibabela ngompedeni ngiyasukuma
ngimbeke izandla ngikhuleka ngikwazi nakhuleka phela nje ngikwaziyo ngithi Nkosi Jesu ngiyazi ukuthi wena udokotela omkhulu uyazi umama ukuthi uphethwe yini ngegama lika Jesu isifo esempilweni yakhe siyasiqalekisa amen kusho ukuthi ngihamba ngimthinta kusukela ohlangothini phasi kwekhwapha kuze kuyofika ezinyaweni uma sengiqedile abesethi lo mama hawu uyazi ukuthi sengiphilile kusho ukuthi bese beyathula kabazwane bayalalela athi lo mama ngesikhathi ungithinta la yilapho ukufa bekungiphethe khona uma ngabe ungithinta la ngithinta khona ukufa bekusuka kuye kwenye indawo kuthi lapho kubalekele khona phinde futhi isandla sakho siyoma phezulu kwakho angawuba kuze wangibambe ezinyaweni ezinzwaneni yilapho buke kwazi kwaphuma khona kusho ukuthi sengiphilile kubongwe khona lokho kufika enhlizweni yami ukuthi angikhulume naye lo mama ngalezi zono ngeke ngisakwazi ukuphinda ngidlule ngoba ngiyazi ukuthi amandla sephelile vele ukuthi ngingaphinda ngiqhubeke ngikwazi ukuhamba bese ngicela ukukhuluma naye kodwa ngicela sibe sobabili bese beyaphuma ke labanye ngiqale ke ngikhulume ngalezi zono ke ngizifunde ephepheni ngesikhathi ngizifunde ephepheni yena lo muntu futhi uthi angichaze njengoba yena kade engichazela ukuthi lezi zono ngizenze kanjani nezizathu ezaze zakhipha ukuthi ngichaze yonke into njengoba yena kade engichazela ngempela ke lokho ngakwenza kwaze kwaba segcineni ngaze ngahamba ke khona ke sengibuyela emuva mangihamba khona ngiyezwa futhi ukuthi umzimbulula inhlizweni yami indlela engithokoze ngayo ngangiqala nqa ukuzwa intokozo efana nale bengingaze empilo nami ukuthi kanti ngempela isono siyisesinde emzimbeni womuntu ngangilula ngithokoze ngohlobo olumangalisayo ngizizwela ubumnandi engakaze ngihlangane nabo empilweni yami selokhu ngazalwa ngoba ukuthokoza bengivile ngaze ngize ngibe nako uma ngibuyela ke ekhaya sengisukile phela manje lana uma ngibuyela ekhaya ngathola ukuthi uyaphinda futhi lo muntu uyaqhubeka uthi ke kimi kufanele ke manje ulungele ukuthi siyahamba uya lapho wawukade ukaka khona uyophipha amakaka akho ngisadidekile kanjalo ngikakile mina kuphi abesethi na kuzo zonke indawo owahamba uhlala kuzona wawushiya amakaka ngoba wawushiya ungashongo kwezinye indawo wawushiya ubethukile uyakhona ke manje uyozihlambulula uyobatshela ukuthi wena wabathuka wena noweqa kwakho lapho waweqa khona njengamanje ke lunga sihambe usho ke ngalesi sikhathi ekseni ngo8 kwakusuku sengikhohliwe kodwa kwaku8 ekseni ngigqoke ngigeze ngiyathuthumela njalo impilo iyaqhubeka umyeni wami maye ngibuka ungibuka njenganomuntu oseqala ukuhlanya abese njalo kodwa futhi angafuni ukungikhombisa ukuthi ngibukeka kanti ngingumuntu ohlanyayo into edala ukuthi asho kanjalo ukuthi ngesikhathi ngibuya ngale ekuvumeni izono waphinda lo muntu wakhuluma wathi ke angichithe yonke lemithi ela endlini ekade ngiyisebenzisa ngilahle lonke lolu hlobo lwezintambo engakade ngiboshwe ngalo ngenxa yokugula manje mayifika yena ufika uthethela ukuthi lezi zinto zonke uzithengile ngemali ubezikhokhela kodwa manje sothola ukuthi mina sengichithile impela sengigule ngaze ngahlanya isizathu ke esizonke lezo zinto zami bisele kuthini aliphasisele ukugula lokuhlanya aphatheke kabi kakhulu kunaqala ngesikhathi ke kwenzeka ke lokhu bese ke ngiyahamba ke ngiyalungela ukuhamba uma ngihamba ke bese ngiphinda futhi ngidlula lapha akade ngidlule khona ngavuma izono kulabo bazalwane ngifica ke umzalwane lo engangihlezi naye ngivuma na izono akekho kusho ukuthi mhlambe wayevakashini kukhona laba abanye ababili kusho ukuthi base siyabingelelana hayi abazalwane impela futhi bayaphila banalutho sihlobene futhi nabo ngohlobana impela bese bengenzela iti bathi bantu bangenzela iti la ngaleso sikhathi ngiyathuthumela sengiyabatshela manje ukuthi angizile la ekhaya ngempela ngiyadlula ngiya emzini okuthiwa ngakaka khona angiyophipha amakaka ami bese bethi bona yazi siyayiqala ke lento siyakhola sesineminyaka sakhola kodwa lokho kwakho nje asikwazi ngicela ningaphatheki kabi bathandekayo uma ngisho kanje ngikhuluma ngendlela uJesu ayekade ekhulume ngayo ngoba eqonde ukungikhombisa ukuthi isono simnukela kangakanani uNkulunkulu futhi singcole kangakanani angangokuba ngelinye ilanga uNkulunkulu emuhle wayewangithatha wangikhombisa wangizwisa
phambi kwakhe engizwisa izono emhlabeni ukuthi zinuka kanjani. Indlela iphunga engangilizwa lapho angikwazi ukuchaza, futhi ayikho into enuka kabuhlungu njengento enuka isokwesono phambi kaNkulunkulu. Ngaqala ngalo langa, ngagcina ngalo langa futhi ukwazi ngempela ukuthi kanti isono usibiza kanje nje ngoba silento le. Ngakho ke ngithanda nje ukuthi ngingakhathazeki, angiqondile ukuhlambalaza, kodwa nje indlela engivezwa ngayo ububi besono nokungcola kwaso nephunga laso liyinto ebuhlungu ngohlobo olumangalisayo. Kulungile ngiyimake sikwenzile itiye, ngisahleli ngilinda itiye, abazalwane besalinda amanzi ukuthi abile. Abesephinda futhi lo muntu akhulume athi kimi, asihambe, awuzili uzophuza itiye, asihambe siye la ngithe asiye khona. Bese ngiyabatshela ngithi bazalwane, ngicela bandla ningabe nisangenzela itiye, sengiyahamba. Bathi bona hayi uzophuza nje itiye kuphela, asizukwenza lutho oluningi bese uyahamba. Aphinde lo muntu avela ngesikhathi ngithi sengiyahlala futhi phansi ngoba bese ngimi ngenyawo, athi ngithe asihambe. Kusho ukuthi bese ngithi mina hayi yakani sengiyahamba bese ngabusasho lutho kubazalwane, ngiqhubeke ngihamba. Ngesikhathi ngihamba ngiyakhala inyembezi, ngiyathuthumela, ngiyesaba ngohlobo olumangalisayo. Uma sengifikile ngenhla komuzi, ngesaba ngohlobo lokuthi ngama ngakhuleka, ngangazi ukuthi kufanele ngenze njani. Kwathi enye inhliziyo yathi angidlule, enye yathi angime, enye yathi ngoba inhliziyo yami yayibuzana ukuthi ngizoqala ngakuphi ngoba ngiyazi la ukuthi ngahamba kanjani, ngenzani, ngeqa ngizokwenza njani. Ngithi ngisamile kanjalo, aphinde lo muntu athi ungesabi, ngizokuba nawe. Kusho ngendlela akhuluma ngayo nje, ukhuluma izwi lingene linamathela. Bese ngiphinda ke ngiqhubeka ngize ngiyofika endlini. Mangiqonqoza ngoba kwasekuseni, hayi nokho bathakozela ukuthi bayangibona ngoba phela kade ngagcina la ngendlela engangihambe ngayo. Bese ngivele ngicela uxolo kubo bonke, ngicela ukuthi ngihlale nabo phansi, hayi beze bangangihluphi. Ngiqala indaba yami ngiyilanda. Ngesikhathi ngiqala ngilanda avela sisukume ekuqala uma athi nje umntanami, umazethi, into esikade sadlula kuyo leyo. Zonke ingane zikhula kanjalo. Xola ngane yami, xola ndodakazi, khohlwa eliyonto. Kusho ukuthi anginikeze uthando olumangalisayo, ngimbheke uNkulunkulu ngendlela engangone ngayo lapho. Sukume nezingane zithi my sister, khohlwa, dlula into engakaze ngizihlale ingqondweni zethu leyo, dlula kuloko. Zonke ingane zikhula kanjalo. Ngithokoze ngendlela emangalisayo. Kusho ukuthi nabo bathi hayi awuhlale phansi ke khona sizophuza itiye sisonke. Athi lo muntu phuma ke manje uhambe. Kusho ukuthi bese ngithi mina ngicela ngabusangenzela itiye, ngangifuna ukuthi azaphinda athethe ngoba ngiyakwazi ukuthetha kakhutha kumnandi. Hayi bathi bona itiye nje itiye ukudla sekuseni ngoba ufike kusekahle kusekuseni. Ngithi mina hayi ukuthi manje ngijahile ngibuyele emuva. Nempela ngidlule. Uma ngibuya ngize ekhaya athi ke futhi lapho phinda ke futhi manje uhambe uye kabani lapho wathi wena umama wakhona uyakuthakatha wena njengoba ukulesi simo kusona nje uyingoba uthakatha uyena. Ngithi hayi bo into enkulu kangako sami ngizoyiqala ngithini, ngizokwenza kanjani, ngizokwenza njani. Athi ngithi ngilandela nakhona lapho futhi ngihamba ngiyathuthumela, ngiyesaba, angazi nokuthi abantu engihlaka nabo bathini ngoba phela lezi ndawo zihlukene ngohlobo olumangalisayo. Futhi henye isection ngisuka kwenye isection, ngihlala emlazi ngaleso sikhathi. Uma ngiqhamuka la bese ngisaba ngoba lana ke kunabafana abanendawana yokuthi babe nakho ukumbiyelela umama wabo ngoba leyo nto wase kuyinto eyaseyaziwa endaweni. Kusho ukuthi ngempela ububi obabukimi nalomndeni kwase kuyinto engafihlekile, bonke abantu babazi. Uma bengibona ngiqhamuka kube naleso simo kimi futhi sokwesaba okukhulu, nabafana bakhona ngiyabesaba, hayi bathule bangibuke bangasho lutho, ngiseza nje. Kanti ngesikhathi bezongena la endlini bazotshela umama wabo ukuthi nangu mina ngiza. Ngempela ngingene endlini, mangingene endlini ngiyanqonqoza, ngiyesaba, ngiyaqhaqhazela. Hayi angibingelele umama, ngivume, zingibingelele nezingane, ngivume, babuza impilo ngiphile. Bese ngivele nje bavele bahlale phansi bonke. Uma behlala phansi bonke ngingazi ukuthi ngizoqala kangaka kuphi ngithini, aphinde futhi lo muntu athi khuluma konke okwakusenhlizweni yakho nongamtshelanga khona okwakukhulunywa inhliziyo yakho, mtshele khona namhlanje.
ngivele ngiqaleke indaba empilweni yami kwenzeka ukuthi makwenzeka ukuthi ngabona ukuthi kungcono ngihambe ngiye ebantwini abahlolayo, abantu abahlolayo bangitshela ukuthi ngibulawa wena uyangithakatha uyangibulala, ngisho konke kwakwenzeka. Avela sukume aphinde naye enze into eyenzeke kaHadebe. Uma ngabe sukuma yena ngilindele mina ukuthi izibhakela ezizohlala kimi ziyamangalisa. Avela sukume angigone. Athi Nkosi yami ngani yami, into ekade yadlula leyo kimi. Futhi ngayazi kudala ningakayiphumisele lokuba niphumisele nize ningitayelele kanjena nomyeni wakho. Ngazi kudala sengizwile ukuthi kanti ngiyanithakatha. Kodwa kuko konke abantu abamxolani sengadlula futhi nje kakhulukazi njengoba ukhuluma nokukhuluma nje ngiyabonga kakhulu, ngiyaxolela, ngixolela ngisho umyeni wakhe engazange zasho lutho, ngiyaxola kakhulu ngani yami. Zasukuma ingane zathi wena usisi wethu wena, bangixhawula abafana bakhe. Kwamnandi ngohlobo olumangalisayo, ngambheka uNkulunkulu enza izimangaliso esimweni esasifana la sengingasangeni singasabhekani. Kodwa uNkulunkulu emuhle wayisekela impilo yami ngizozilahla ezinyaweni zabantu engangade ngibaphathe kabi endleleni. Kuko konke ke sekwenzekile ngabe sengibiyela ke emuva ekhaya. Mangibuyele emuva ekhaya usaphinda futhi lo muntu usiyakhuluma usethi ke thatha iexercise, uthatha ipen, uthatha iBhayibheli lakho, uthatha icilongo, uthathe ingubo yakho yokulala, uthathe igown, uthathe ijezi, uphuma ungilandela. Ngase ngiyaqoqa ke lezi izinto ngazifaka eplastikini khona uplastic laba kuthiwa no problem abancane ngalayisha khona ke. Ngase ngiyaphuma ngihamba angazi ukuthi ngiya kuphi, ngangilambile nasesifika leso sikhathi kungekho lutho ngaya ngale lapha kangangiyafika khona kuthandaza abazalwane, ngafika khona ngabatshela ukuthi khona umuntu okhuluma kanje futhi lo muntu okhulumayo angimboni kuko konke nje, angizazi noma ngempela ngiyaphila yini. Ilapho ke abasho khona ke abazalwane bathi nje ngeke amadimoni ke lawo. Siyakholwa siyakwazi futhi sineminyaka sikhola kodwa ke lokhu asikwazi. Engabe sesiyekela umuntu edlala amadimoni. Kusho ukuthi khona lapho ngisho ngithi phela mangamadimoni ngisizeni, ngicane ngikhulekele niwakhiphe ngoba nami angifuni ukuphila namadimoni. Mase senikubonile lokho ngisizeni ngikhulekele. Kusho ukuthi bese ngiqala phansi nguye phansi no problem ngihlala avela abuza umbuzo lo muntu. Athi ngikhulume nobani? Kwezwa bani? Njengoba ubuza kulabo buza kubona bebe kuphi ngesikhathi ngikhuluma nawe, phuma ungilandele. Kusho ukuthi ngiphume futhi lapho ngiyathuthumela ngekhakhazela. La ukuthi mase sengingenhla komuzi khona usiswa umzalwane omdala agijime nesihlanu angilandele. Athi ngoba akukho kudla la endlini awudlile, womile impilo yakho futhi yasidida, usuze wazaca kanje, akho mali, isihlanu kuphela esikhona la ekhaya. Usiyothenga amagaqa esmoothies emgwaqweni emacontaineni. Kusho ukuthi ngiphume ngihambe ngisuka kwaL la ngisuka khona. Angizazi ukuthi ngiyakuphi futhi ngiyakuphi ngakuphi njengoba umhlaba umi kanje. No problem wami. Uma ngihamba ngangifika la kuhlangana khona umgwaqo. Ngifika lapho ngime ngithi Nkosi Jesu ngishone ngakuphi. Ngiyakhala. Ngizwe izwi lakho ngakhona ngishone ngakhona. Angakuba kwathi sengizwe ukuthi ayike manje sengikhathele. Angazi nokuthi ngikuphi futhi mangilana. Mase ngihamba ngifuna ke manje indawo ukuthi hayi angilale ngihamba ngilunguza indawo enezihlahlana ezihlangene ukuze ngilale khona ngivuka okungcono ekseni ngiqhubeke. Kusho ukuthi ngihamba ngifuna kuthe nje sekukade sengizwe ukuthi ngikhathele impela. Ngabona umuntu eqhamuka ezansi ezogibela la kune shelter la emgwaqweni la eza khona. Uma efika lo muntu kusho ukuthi ngimile ngincikile la ngeshelter ngoba ngikhathele. Bese ngihlela ukuthi hayi ngeke kufanele ngizama ukufonela emuva ngibatshela ukuthi uma sebengifuna ababofunela ngapha ngoba ngiphume ngangaziwa la ngiphingiya ngakhona. Yebo ngibachazile ukuthi angakafiki kona la ngiyakhona kodwa ngikulolu hlangothi olungapha. Nempela kusho ukuthi mayifika lo muntu ozogibela ibhasi lana bese ngicela kuyena isihlanu ngokuyinsizwa nje. Ngicela kuyena isihlanu sokuba angiphe sona khona kuzowazi ukuthi ngifonele emuva. Avela ngangihluphi angakhuluma lutho akhipha ihlanu sibe 2 anginikeze. Bese ngicela ukubuza kuyena futhi ukuthi khona la kule ndawo engikuyona kukuphi. Athi na kusema phasini la. Bese ngithi mina ngiyabonga. Bese ngihamba nguwela ngiya ngaphesheya ngiye containeni kwakunesixhobo sokufona lapho. Ngifike lapho ngifona. Uma ngifona kwakuseyifakwa izihlanu nje bese kubo ukuthi ke
ukhuluma ngaleyo ndlela okhuluma ngayo. Bisho mase ngiqedileke ukufona ukubatshela abazalwane emuva bese ngiphinda ngiqhubeka ngiwela umgwaqo. Mangiphakathi nomgwaqo ngoba la kuyicontainer futhi kuyadayisa. Ngizwe izingane zingibiza, "We mama, wena osuka la emafonini lo wena wela umgwaqo. Uyabizwa le container." Ayi ngikhale futhi lapho. Ngikhalisa ukuthi hawu Nkosi yami kusho ukuthi ngikhulume kwaze kweqa. Manje nemali yokukhokha ngizoyithathaphi? Kusho ukuthi sengizovele ngishiye leli jezi ngoba makuukuthi ngikhuluma ngaze keqa imali yokukhokha nginayo ngizoshiya leli jezi kulungile. Kusho ukuthi ngibuyele emuva. Mangibuyele emuva ngime emva kwalabantu abathengayo abesesha umfana ngale osekhulile nje odayisayo athi mama jikela ngale. Kusho ukuthi angikhombe la kungenwa ngakhona eminyangweni omkhulu amacontainer. Mangijikela ngale ngithola ukuthi kuvuliwe. Kushuthi aqedele laba abantu akade badayisela abese vele enginikeza u5 ngibonge ngijabule ngikhale futhi khona lapho ngijatshulisa senginemali enkulu ngaka sengino5 mina bengithi ngizoshiya ijezi ngoba mhlambe kushuthi ngikhuluma kwaze kweqa yini. Hayi kushuthi bese ngiyahamba ngithi la ngeqa khona umgwaqo aphinde futhi lo muntu akhuluma athi ngaleyo mali buyele emuva uthenge amakhandlela nomentshisi ngoba la uyakhona akudlalwa. Asho ngenkani. Kusho ukuthi ngiphindele futhi emuva. Mangifika lapho yana ngicele iphakethe lamakhandlela nomentshisi. Avele ngifuthi abithatha yonke le mali kungasali ngishiya isenti. Ngilindele athi hayi lezi zinto zizonke zenza u5. Ngiphinde ke futhi ngihambe ngithi ngibonke ngithathe futhi ngifake la no problem wami. Ngihambe ngiqhubeke. Mangiqhubeka ngizwe ukuthi hayi ngeke ngikhathele manje akusahambeki bese ngihamba ke manje ngibheka umuzi ongakwazi ukuthi ungilalise ngoba manje isimo ngikusona akekho umuntu ongangicosha noma akusiyona yonke imizi engangicosha. Ngilunguze ngihamba ngilunguza imizi engiyibona ukuthi ikhathele ingakwazi ukuthi ingicoshe. Ngibese ngiyawubona umuzi ngikhuphuke ke ngiye kuwona. Uma ngifika lana nje kanti abantwana bakaNkulunkulu bajabule ngohlobo olumangalisayo bayamesaba uNkulunkulu kulomuzi bathi nje kodwa awumuntu kaNkulunkulu uqhamuka kuphi uyakuphi. Bese ngichaza ngithi mina angizazi ukuthi ngiyakuphi ngisaqhubeka kodwa bengicela indawo yokulala namhlanje kuphela ngoba sengikhathele ngiyovuka kusasa ngiqhubeka. Hayi bese bengilungisela amanzi okugeza ngiqeda ukugeza bese bengilungisela ukudla bangilungisele nombhede okulala. Ebusuku mase sikushuthi sesikhulekile ke saqeda sonke. Ebusuku mase sekulelwe athi lo muntu kimi awuzile hotel. Suka la ukhona. Angithi ke ube kade ngikhombisile indawo engiya kuyona ukuthi injani. Kusho ukuthi aphinde futhi ayichaza athi ngithemna wena iya endaweni enje angichazela. Bese ngithi mina hayi kulungile ngiyovuka ke kuseni ngihambe. Aphinde futhi kuthule. Ngihlezi ke vele angisalele manje. Kuthi ngabo 4 kucaca ukuthi manje ngisenkingeni kakhulu. Kuvele kuqhamuka umuntu isandla sisodwa somuntu siphethe ipint lobisi le 500 eplastic lobisi igcwele amanzi phakathi. Avela athela umbhede engilele kuwona ngamanzi. Kube manzi ngohlobo olumangalisayo. Isandla siqhamuka sisodwa. Bese phinde futhi lapho ngitshela bazalwane ngeke vukani. Nilele nina mina ngilele. Nengubo sengilele ngazo zimanzi. Kukhona umuntu ovele wangithela ngamanzi isandla nje besiphethe ipint lobisi kodwa kukhona amanzi phakathi. Wangithela ngamanzi wathi angizile la. Wathi ngize endaweni nje kushuthi ngibachazele. Bathuthumele la ekhaya bami esaba uNkulunkulu ngohlobo olumangalisayo. Bese athi omunye umzalwane hayi akusiyobheka le ndawo le ukuthi akusiyona yini le oyishoyo usiyobona ikhona indawo ethi ayifane nale oyishoyo. Kusho ukuthi ke ngihambe kushuthi ngisekulandelane naye ke vele kusekuseni ngabo kuyakosha 4:30 manje ekseni. Uma ngifika la bese ngikhomba iyona inje ngoba kade ngikhombisile yinqantathu phakathi kunamathayi ngathithi futhi kwakuhlala izinkukhu noma kwakuyindlu yenja. Kungcolile nje ngendlela emangalisayo phakathi. Wasekushiwo kwathiwa yilapho ke wena uyakhona. Uma la ngifika kwashiwo futhi kwathiwa la kukhona lonke uhlobo lokuhlupheka ngizolithola. Angizile ukuzobuza. Uma ngifika kulesi simo ngifike ngiwabona lamathayi kule ndawo ngijabule ngendlela emangalisayo. Mangijabula ngizwe ukuthi kukhona umuntu futhi ongishaya isifuba ujabula uzuyagida ngoba kusho ukuthi kunanele ke impilweni yami ukuthi okay ikhona la sengifike khona kule ndawo.
Uma sekufikile ke la kusho ukuthi bese kuvele nje akuvuke nezingane zabafana zala ekhaya zikhishwa lamathayi khishwe ngaphasi kwamathayi nasemakhonini na yonke indawo kunomquba kusho ukuthi kwakuhlala izinkukhu akukona ukuthi kungcolile kuthi komcake ayikho inhlobo esilwane esingekho ukhuphe intuthwa no mosquito yonke inhlobo yokuhlupheka oyaziyo lendlu yakhiwe ngowaya emaceleni inolana abawu3 bezitini kuphela phansi bese ikhuphuka ngowaya kusho ukuthi ngempela kwakuyindlu yenkukhu njengoba ngichaza nje kusho ukuthi kwasuswa lawo mashalofu ke ayebekiwe ezinto ezeyinkukhu kwakhishelwa phandle konke yase iyashanelwa bafana bakhona bangisiza ngohlobo olumangalisayo mfana omunye wakhona wahamba wathi ubona ukhalibhoti osemusha endaweni ethize uhamba wabuya nalo khalibhoti wabeka phezulu ngoba lendlu ayikhamisile phezulu wabeka phezulu hayi kwaze kwaphetha bakuyalunga kwasala ke emaceleni ikhamisile kunjalo phansi emaceleni kuneyitino lana abawu3 lapha sinendawo lendlu incane ngohlobo masama ungena kuyona yagoba ngoba vele phela indlu yenkukhu noma i sort of indlu yezinja kodwa kona nje indlu ongeke uzukwazi ukungena kuyona umile futhi omunye umuntu ongeke aze akwazi ukuthi ukhona ukuthi aphile la angakuba futhi ukuba kwakuya mhlamba abantu bomthetho ngangaboshwa noma babengaboshwa abantu abaseduzane kwami uma befica isimo engangikusona la uma sengidlalile ke ile ingubo yami base beyangilethela nabo izinto engizosisiza ngabo bangidlalela kahle waqeda no problem mama ukhona la iduzane abese futhi philo lo muntu ekhuluma athi kimi lapha ke awuzili ukuzodlala ngizokhuluma nawe ngizokufundisa ngizokutshela nezinto ezinkulu ongazaziyo okuzomela ukuthi uphume utshela abantu akukho umuntu ke ngempela engase ngizitshela ukuthi ngizoba nosizo engase ngilithole kuye kwathiwa la uzolethelwa umuntu oyedwa amanzi washiwo ukuthi umzalwane ubani ozokulethela amanzi okugeza nawo okuxubha kuphela kusho ukuthi mangila angizukudla akho lutho futhi engizobuye ngiphinde ngilithole into nje ezongena la kanye ngosuku amanzi okugeza nawo okuxubha kufika kanye futhi uma sengiqedile ukugeza mina ngiwachithe ngaleso sikhathi amanzi indishi ngibeke eminyango ukuze kungangeni umuntu futhi la kuleso simo ngisasenkingeni kanjalo ngilalele lo muntu ngiyabuza ngiyaziphendula empilweni yami ukuthi into enjena yakenze kaphi kodwa uNkulunkulu wami kuthule ukuthi cwaka kuhle kube sebusuku sengigezile vele sengiqedile ngihlezi phansi ke ngilindele ukuthi ngenzeni ke emva kwalokho kuhle ebusuku makuhle ebusuku bese ngibona umuntu ozungeza ngithi vele kula uwaya kuphela ngaphandle akho lutho semaceleni uwaya kuphela nalezi itini nje kuphela ngiyabona umuntu uyayizungeza lendlu yenkukhu engihlezi kuyona uyayizungeza ngithi mina hayibo lo muntu ugqokise kwephoyisa abese suka lo muntu abese shaya istini nje asinqonqoza ngale nduku ayiphethe noma ngewisa lela phethe bese ngiyambheka avela khombe ngekhanda mayikhomba ngekhanda ukhomba olwandle uma ekhomba olwandle la njengoba ngisebafezini nje kuseduze kolwandle siphingo mangibhekile lapha olwandle ngibona ulwandle luyabila kodwa luthule kodwa luyabila yabona mangabe mhlambe kuzophuma into ethize noma kade useqeda ukufaka itshe phakathi emanzini lwenza kanjalo ukuthi kusolapho bekuvele kuphuma uSathane mayiphuma uSathane aphume nenqwaba yamadimoni inqwaba yezingelosi nenqwaba yazi inkanyezi ngasibuka lesi simo kusho ukuthi ngangaba nandaba ngancimfa ngathi mina ayivela ngizile kuSathane ngize kuJesu mina uma kuqhubeka ngithola ukuthi futhi uhamba ngefu if elimnyama ubona if lenkanyamba limnyama kanjalo limnyama ngathi kuzoduma manje futhi kunomoya omkhulu zonke izimo zobhlungu nje ziza ngizibhekile kodwa zonke lezo zimo ngithi anginandaba nazo angizile kuzona mina ngize kuJesu hayi ize lento benzele mntu athi mayisesendaweni ephezulu kakhulu avela khamise mayikhamisa kakhulu amehla vutha umlilo ngimbuke nje ngesikhathi ekhamisile namehle vutha umlilo obovu asabeka ngohlobo olumangalisayo bese ngize ngithola ukuthi unamazinyo amakhulu khona amazinyo amabili ngezansi amakhulu amabili amade kunamanye amade kakhulu nangenhla futhi khona amabili amade kakhulu kunamanye la amanye bese lingana kodwa nje ngendlela futhi akhamise ngayo uyasabisa kodwa ngithi angizile kuyena mina ngize kuJesu
kusho ukuthi ngesikhathi eza lapha ekhamisile sabeke ehamba nezinkanyezi zakhe inqwaba inyakanyaka kumnyama nje kubi nje kodwa kunandaba mina naye mayifika ngenhla kwendlu lengikuyona afike kume ngizithulele nje ngibuke futhi kusekusebenzisa ukuvela ngime nje ngiyithulele ngingasho lutho bese ngizwe ukuthi hayi engathi ngifisa manje ukuthi ngizikhulule ngivele ke nje banginikezile la ehlane ukuthi nansi ngase ngizikhulule kuyona ngihambe ngifike ngikhulu mangithi ngiyahlala nje ebhakedeni ngiyayikhulula avele aphenduke abe inyoka enkulu ngohlobo olumangalisayo inyoka emaroon ebovu kakhulu emaroon hayi futhi nawo ngiyibuke nje ngiyithulele ngingabe namsebenzi ngithi mina ngizile mina enyokeni ngize kuJesu mina uJesu uthe angize la uzokhuluma nami anginandaba nayo ime lenyoka ime ngibuke ngingasabi ngabi nandaba ithi suka lapha ivele isuka izonginamatisela umebuzo wayo esithweni sami sakwa right ngesikhathi namathisela umebuzo wayo usale umebuzo esithweni sami ubhala uwhy ngibuke futhi nakhona lapho ngithi anginandaba nayo yonke lento ayenziwa ile nyoka ivele iphinde futhi lenyoka ishintshe futhi ibe intombazane enhle ngohlobo olumangalisayo enhle yebe yamuntu omhle imuhle ungathi akaye toilet ngezansi ufish bese ngibona futhi usegqoka idress yami le mina engigqokile abese vele suka hamba ayolala lapha yala ngilele khona bese ngithi mina hayibo ngizolala phike manje mina futhi ugqoka idress yami kuvele kube khona into efika eba ulaka kimi ngivele ngimnyathele emsileni avele into mina nivuka ibheji bebovu ishuku kungiqeda ngiphume ngibaleke mangiphuma ngibaleka ngifuna ukuya lapha kamzalwane la ngifikele khona ngithi la ngithatha khona ikhona ngoba ngithi nje sengiyangena khona kuqhamuka abantu abawu3 beqhamuka ngesivinini bezohlangana nami babuza bathi uyapi ucabanga ukuthi kuyadlala lawana phinde khona kusho ukuthi ngesikhathi besho kanjalo ngizongigcwala amandla ngohlobo olumangalisayo ngiye khona sengiqishazela ngithi angizomshaya ngizomdelisa uhlale ngizwa ngendaba ungibuka ngithithibela cabanga ukuthi khona into engayenza kumina akaze uthatha chance ngiye sengiqishazela uma ngifike ngithola ukuthi hawo akasekho usehambile bese ngiyabuyela ngiyahlala kodwa ngiyazizwa ukuthi nje akho lutho olingase likwazi ukuhlala empilweni yami ngoba ngendlela engizizwa ngayo ukuthi nginamandla noma ngaqhamuka ngayiphi indlela usathana ngizwa kahle ukuthi nje ngizomnikiza ngezibhakela ngizomnwephula ngezandla njenga Samson enweba ibhongo lengonyama uzoba yinathing ngizomncamisa kusho ukuthi kuleso simo ke bese ngiyahlala nginokukhulu ukuzethemba uma ngisahlezi kanje lokho kube imake kuqhamuka uJesu uma sekuqhamuka uJesu angibonanga ngikholwanga ukuthi kuse uJesu ngitshela ukuthi kuseyimbi ngoba ngigcine kunjalo kusho ukuthi ngimbone lo muntu owayekade egqoka inkubezi emhlophe eqhamuka ezulwini phezulu ngesikhathi ehla ngikhulekela ukuthi akangezi la ngoba ngisazitshela ukuthi isitha lesade ngilwa naso ngayi ebusukwini bubonke uma ngabe ngikhuleka ngimbhekile lo muntu ngingacimezile ngibona mangabe ekhipha unyawo njengoba nje kusemoyeni kunje masikhipha unyawo kuqhamuka inyazi bese kuqhamuka istebhiso khipha unyawo kuqhamuka unyazi kuqhamuka istebhiso ngesikhathi ekhipha unyawo kuqhamuka unyazi lolu nyazi luyisimo semsebeyelanga kusho ukuthi ngesikhathi ekhipha sengikhulekela ukuthi nje akangisi la uma ngabe kuqhubeka lo muntu ngibona ukuthi hayibo nali imsebe izizongena la eminyango la ngikhona ehle lo muntu ngibona ukuthi angeke uziqonde la ngoba vele imsebe okugcina ufuthi nciphansi eminyango phambi kwale ndawo engikuyo ngase ngiyabuza ngesikhathi yena ngimbona ukuthi nje hayike naye useyothi iqibithike manje phakathi endlini engikuyona ngabuza ngathi onjani lo muntu lo ongamesabi uJesu usathana onjani lo ongamesabi uJesu ngithe ngisuka ngangihlehlele emuva mangihlehlele emuva ngathi hayi ngeke Nkosi Jesu mangabe kuwena ngivezele engase ngibone ngakho ukuthi nguwena noma yini ongase ungivezeleni ezokwenza ngikholwe ukuthi nguwena wavela waveza izandla ngesikhathi eveza izandla ngathokoza ngendlela emangalisayo wangibamba ngendlela ngibamba ngane izandla izithambile bazalwane ngicela ukusho ukuthi ezandleni zikaJesu zisezintsha imbobo zisakhala igazi into engayibonayo mina emva kwesikhathi esingakayenzeka kodwa kuze kube manje kusakhala igazi semanzi izandla zikaJesu kuza simanzi emanxebeni kusho lapho angibamba wanganga
ohlangothini langosobunxele emqaleni. Into engayijabula nokuqala nqa ukuzwa ubumnandi bokuphathwa izandla ezintofontofo nokwangiwa inkosi uJesu. Waqala lapho ke ukuthi akhulume nami. Ngesikhathi ekhuluma nami ke wathi uzongifundisa iBhayibheli. Abese ngifundisa futhi ukuhlabelela ngoba ngiyibhimbi ngokwemvelo. Ngiyashesha noma nginese kakhulu noma ngingabi nakhiye wokuqala iculo. Ngesikhathi ke efikile la kwaba izinsuku eziningi ke ngihlezi la ngaqeda nje amasonto awu7 engitshela ke izinto ezahlukene engifundisa ngakunye kwaze kwaphela leso sikhathi. Uma emva kwamasonto awu7 wasesho kwathi sesifikile ke isikhathi ukuthi angiphume. Ngalesi sikhathi ke kulezo zinsuku nje seziya ngalapho ngaqala ke lapho wathi angidle. Wathi kodwa ekudleni kwami angiphakelwe ispoon esodwa qwi sikasa sokudla lokho noma irasi noma uphuthu bese kuba ispoon esodwa futhi sikakhari. Uma kunezeleliwe ngangibona ukuthi lokhu kudla kusekona okwespoon futhi naye wayesho ethi imake manje ngisathanda ngisaqhubeka ukudla ngoba phela ngilambile kade ngagcina ukudla athi imake manje lokho akusekusele athi sibese kungaphezulu kwespoon okade kuphakela uyewanezelela ngaphezulu kwespoon engisishilo. Sivele ukudla kokuncane kodwa ngendlela ayiqala ngayo wathi angime ngisazitshela ukuthi ngisaqhubeka nje kusho ukuthi impilo ke yaqhubeka lapho. Uma ngabe kuukuthi ngalelo langa ngiphuze iglass yamahewu kwakube lo glass yamahewu ngaleso sikhathi angisobe ngiphinde ke ngidle lutho emva kwaloko koze kuphinde kube ngakusasa nje kusho ukuthi ngaphuma lapho sengidla kodwa ngidla ngaleyo ndlela yesikali esifuna uyena engifundisa kuleso sikhathi ngilapho yilapho engaqala khona ukubona uNkulunkulu odala izulu nomhlaba ngelinye lezinsuku noma ngesinye sezikhathi ngoba ubusuku nemini ngangihlala phambi kaJesu ngihlala noJesu. Uma lapho kwafika uNkulunkulu qobo lwakhe mangimbuka ngendlela ayemuhle ngayo kodwa futhi akanawo umbali engase ngiuchaza njengoba nje uIsaya emchaza nanjengoba uDavid emchaza ngambona enjalo ubuhle engakwazi futhi ukuchaza ismile ayenaso kimi ngenxa yokuthi ngaleso sikhathi wayekade esengifundise ngoJesu sengikhuluma ke manje mina ngoJesu ngaye ngabona ke kushuthi ngimi phezulu kwesandla sakhe. Ngesikhathi ngimi phezulu kwesandla sakhe sasilokhu sikhuphuka isandla sakhe sasafika endaweni lapho asimisa khona ngimemeza kakhulu namhlanje esengikwazi ukuthi ngempela kwenzeke lokho noma sengikubona namhlanje kufezeka ngoba sengizokhuluma kuzwe abantu abakude nami ngenxa yokuphakanyiswa ilezo sandla esinamandla. Ke kwafika isikhathi ke lapho ke ngiphuma khona uma ngiphuma ke lapho ke ngase ngibuyela ekhaya. Mangibuyela ekhaya kwacaca ukuthi indawo isiyangiphelela ngoba sengifeba nenye indoda mina uJesu umyeni wami waseyangixosha. Ngase ngihamba ke ngiyohlala kabazalwane la kaningangade lokhu ngifike khona ekuqaleni kwaNcumalo. Uma ngihlezi la ekhaya kushuthi nje isikhathi esiningi kuyakhonzwa ngihlezi nje nabo phakathi kwekhaya nabazalwane nje kuleso simo kukhonzwa bese afika kwakolesibili ngalelo langa abese nje fika engishaya ethangeni kusebusuku kulelo nje phansi bonke sesilele kwangishaya ethangeni mangishaya ethangeni athi Zanele asihambe ngifuna ukukhombisa izinto ezinkulu ongazaziyo. Ngaleyo mzuzu angikwazanga ukukhuluma kwaba yimina engingena indlela phambili. Ngesikhathi ngihamba phambili wayesevele sengifundisile ukuthi iBhayibheli uzoliphilisa ukuze akhombise ukuthi ingempela yena ufuna umuntu enze kanjani ukuze afeze intando kaNkulunkulu ngezwe. Kusho ukuthi leso simo ke kwavele kwafika kimi ukuthi yena uyindlela neqiniso njengoba ekimi mina ngingasiye wasezulwini kodwa yena ekimi ongwasezulwini la njengoba ekhuluma ngiyamuzwa ngiyamazi futhi ukuthi asiye kuphi kusho ukuthi ngase ngihamba phambili ngoba yena ekimi. Uma ngihamba phambili sihamba ke siyakhuluma ngangiye ngifike ke lapho sifike ngesikhathi mina ngihamba phambili ngifike lapho kukhona ichaphosi amanzi nje angcoli lavimbile endleleni bese ngifika ngima lapho ngibuza ukuthi ngenze njani athi vusi zethembiso zamadoda angaphambili ukuthi mangabe eyihlangana nezinkinga ayenze njani. Lalivele liqhubukele bathandekayo izwi kimi ngesikhathi liqhubukela izwi yayivuleka indlela yokudlula ngidlule. Ngesikhathi liqhubukela ke izwi kimi yayivuleka indlela ngidlule
ngesikhathi sidlula la kusho ukuthi oyengifundise kona ehlane kwazenzekela ngaleso sikhathi sengikuzwa manje sekuthatha indawo yakho empilweni yami ngoba wayekade engifundisile ngaphambili ngesikhathi ngisehlane ukuthi izwi uma ngabe ngilikhuluma phezu kwesimo esithile kufanele ngisho izwi eliqondene ngqo naleso simo kuze kwenzeke umsebenzi njengoba isikhathi esiningi ukhulume izwi noma iliphi phezu kwesimo kungenzeki lutho kungenxa ukuthi vele suke siphambanisile izwi manje usathana uyazi ukuthi amandla ezwi kaNkulunkulu akasebenzi uma ngabe wena wasebenzise endlayeni noma endaweni engafanele wasebenzisa ngenye indlela ngalo ndlela kusho ukuthi kwazi uqhubukela ke izwi lase kuyenzeka ngakhuluma nje izwi elazi uqhubukela lona ukuba kuvuleke kwenzeke umsebenzi lo enganguthi ngaleso sikhathi sayisaqhubeka ke uma siqhubeka ke sayisahlangana amehlo wami ahlangana nendawo evuleke ngohlobo olumangalisayo enkulu ngendlela engakwazi ukuyichaza amehlo wami akakwazi ukufika la igcina khona kanti nje nabantu abaphakathi ababonakala behlezi phakathi akubonakala ukuthi baqalephi kodwa babonakala laba begcine khona naphambili futhi ngokunjalo akubonakala ukuthi le ndawo igcina kuphi kusho ukuthi mangabe size sihamba sizofika la singena ngase ngihlala mina noma guqa noma ngisondela eqoshama eduze komuntu engene kongowesegcineni ngafika nothisa lapho ukuthi umuntu engihlala eduze kwakhe azange azalinikwe ilungelo lokuthi angibheke nokuthi nguba njengoba ngihlala phambi kwakhe okwesilandela lokho kanti ngesikhathi futhi ngingena ngingathola ukuthi wonke amakhanda abheke ndawonye bakwazi nokungibheka ukuthi ubani lo ongenayo uma sengihlezi la ngathola ukuthi indlela abahlezi ngayo engihlala ngayo nami iyangehlula amakhaza ayamangalisa ayangehlula ngasukuma ngathi ngeke angikwazanga ngisho ukuqeda ama second ambalwa ngihlezi njengabo ngasukuma uma ngisukuma ngathi hayi ngeke Nkosi Jesu mina ngiyehluleka ukuhlala kanjena uma ngabe ngithi ngiyazibheka mina ngithola ukuthi nginqunu angigqoke ngisho emzimbeni futhi akukho ngisho ilungelo lokuthi kube khona indawo engitshela ukuthi ngizokwazi ukuyifihla izandla zisemaceleni angikwazi ubunqunu obunjeya empilweni emphambi kwabantu namakhaza alapha yamangalisa nobuhlungu obulapha buyamangalisa kusho ukuthi ngesikhathi ngisukuma ngiyama ngibheka Nkosi uJesu ngithola ukuthi ngigqokile gqoke ngibe emhlophe ende kulunguze oqhula lapha phasi kwengubo emhlophe behlezi egqoke nezimbatata nengubo yakhe futhi yena inemkhono emidi kodwa mina ngigqokile lutho kusho ukuthi bese ngiyabuza mina zonke lezi zinto eziziwa yilabantu zikimi zizonke njengoba nabo bengagqokile amadle babo ayanyakaza awamika ayenganyakazi kodwa awabo ayenyakaza ngimi ngezinyawo ngesikhathi sengikhuluma ngenxa ukuthi ngehlulekile uqoshama babehlezi phezulu kweyithende uma behlezi phezulu kwezithende bonke babheke ndawonye amadlebe abo ayanyakaza imlomo yabo iqhume ukoma esiswini balambe ngohlobo lokuthi ungathi kade kwaklinwa ngendlela okuyiyona ngathi akho ngisho amathumbu esiswini angiyazi into ebehlungu kanje yana amakhaza kuyamangalisa amakhaza lapha yana kusho ukuthi bese ngiyabuza ngiyaphenduka ngibheka Inkosi uJesu ngithi Inkosi uJesu yini edala ukuthi laba bantu bahlale phezulu kwezithende futhi babheke ndawonye amadlebe abo anyakazi angaphumuli abesethi uJesu kimi bahlezi phezulu kwezithende bebheke ndawonye amadlebe abo enyakaza ukuze bangaphazamiswa ilutho basheshe basukume malikhala icilongo bavuke kuqala bavukele ekwahlulelweni ngase ngithi mina ngase ngibuphinda futhi ngase ngibuza ukuthi Nkosi Jesu manje yini edala ukuthi balambe kangaka nemlomo yabo iqhume kanje abesethi yena balambile ngoba abangidlanga mina ngiyisinkwa sokuphila esehla sivela ezulwini okwakuyimana ngalezi yazikhathi manje yimi engehla ngiyisinkwa sokuphila ukuba odle mina angabe yaphinde alambe ngase ngibuza ukuthi pho yini edala ukuthi bome kangaka emlonyeni yabo ize iqhume athi uma ngabe bekade bengakholwanga egameni lami nengikushiloyo
esiswini sabo akukho lutho oluzoqhamuka. Kanti uma ngabe umuntu ekholiwe engikushiloyo ongithumileyo, esiswini sakhe kugobhoza amanzi okuphila, manje bomile ngenxa yokuthi abakholwanga yimi. Bese ngizindla mina ngaphakathi ukuthi kungcono ngigijime ngiye emhlabeni ngiyobalandela isinko ukuze badle, ngoba indlala ela iyamangalisa. Ngesikhathi ngicabanga kanjalo nabe sephendula izindlo zami, athi yena cha, lalela Zanele, ngale kwethuna akusekhulu utho lingashintsha. Konke bekufanele bakwenze bese semhlabeni besaphila. Bese ngithi mina yini edala ukuthi babe nqunu kanjena njengoba kumakhaza kanjena. Abesethi futhi lapho into edala ukuthi babe nqunu ukuthi ngithe makwembathwe mina ukuze kufihlwe ihlazo lobunqunu babo phambi kaNkulunkulu. Konke lokho engikhuluma ngakho Zanele ngilobile emaBhayibhelini abo, futhi awukho umuzi ongalazi izwi lami. Kuseyileso simo abesethi yena phenduka ubheke la uqhamuke ngakhona. Uma ngiphenduka ngibheke la ngiqhamuke khona ngathola ukuthi nyaka yabantu abangena lapha ya ngesecond. Bonke futhi beza beyisimo esisodwa. Abesethi kimi ke njengoba ke usibona lesi simo esingena abantu abangena la baningi kunabantu abazalwayo emhlabeni. Ngale abaya endaweni yokuphumula eparadise kuthi gqwe kuthe sasho kanjalo ngase ngizwa imfijolo ezikhala kamnandi nomculo omnandi opholile kumunandi, kodwa manje kuthi ngikuzwa nje angikuboni ukuthi kukubi. Uma ngiphenduka ngibheka laba bantu engikubona ngithola ukuthi abanalo ngishilungelo lokuthi bazwe nokuthi balalele leyo nto ngoba amadle baba enyakaza. Kuleso simo ngicela ukusho ukuthi wathi kimi munye lo muntu ohlangatshezwayo njengobuzwa lobubuwelewele obumnandi nezinsimbi ezishwa mnandi nokuhlabelela okumnandi nabantu abaningi abahlabayo ngabeza lo muntu. Munye umuntu oyongena njengobuzwa nje. Bese ngidabuka mina kodwa ngibuka injabulo eyenzeka ngale uma ngabe umuntu eyenzile kahle. Empilweni nami bese ngiphatheka kabuhlungu ngaleso simo sokuthi pho kwenziwa kanjani makunjena. Abesethi lalela ke njengoba ke nje emhlabeni uyuthola ukuthi abantu uSathane uyabakhohlisa athi abantu bakubo abalambile, abanye bomile benzelwe amatiye, bahlatshelwe imbuzi, bambathiswe amabhokisi ngeingubo eziningi. Usuke kade eshuthe lesi simo ke asihambise emndenini walabo bantu. Lento abayenzayo oSathane bezisa yona injengoba injalo iyiqiniso yona, kodwa ayisenakusiza ngalutho ngoba akusenakushintsha lutho kulaba bantu. Laba bantu abasenabo ubudlelwano nabantu abaphilayo. Ngakho ke yonke into esuke yenzeka uSathane suke bakhohlise ngayo ayisizi lutho ngoba ayishintshi lutho. Umuntu maye efe ngakholwanga uzohlala la. Okunye futhi uma ngabe uke ubezwe abantu bethi bahambisa abantu emndenini yabo, wathi lalela Zanele ngikutshela la akukho Hadeba, akukho Ndlova, akukho Mzimela, akukho Ngubane, akukho Dlomo, akukho Dlamini, akukho Mkhize, kodwa kukhona abantu abasebenze njengawe. Yiwona ke umndeni wakho lowo, kodwa abantu basuke bengazi. Basuke bekhuluma nje izinto abangazazi. Basuke umuntu ofayo uya emndenini, uya ebantwini abasebenze njengaye. Kusho ukuthi bese ngiyamangala ke ngiphume ke ngime ke kuyi eduze kwakhe. Abesethi yena asihambe ke manje futhi ngiye kokukhombisa kwenye indawo ezinye izinto futhi ongazaziyo. Kusho ukuthi nakhona lapho futhi ngihamba phambili. Uma ngihamba phambili wasathi ngiyasiqeda ukuphuma la isililo esasilapho siwusizi nomunyu ongakaze uze ubone. Ngiuzwa ngisekude noma sisekude siphikelele kule ndawo le la kunesililo khona. Kusho ukuthi ngesikhathi sihamba siyasisondela kule ndawo ngabona sesimile emnyango wendawo nje ethize evuleka njengemnyango wasemabhenki ezivulekelayo ngoba yazivuleka nje siseza, yavuleka yahlehla. Sase siyama ke thina phezulu. Uma simile phezulu isilile sasikhona ngicela ukusho ukuthi akekho
oyengakhali kuleya ndawo, futhi alukho uhlobo lwesililo olungekho kuleya ndawo. Bese kuzoba khona ngisho abakholwayo bekhonza uNkulunkulu kuleya ndawo. Ngendlela okwakukhalwa ngayo, kukhona abakhala ngomaye, kukhona abakhala ngabazali, ukuthi abazali ababahloniphanga ukuba bezwe abalalela ngababekho la. Kukhona kukhala ngayo yonke indlela, lonke uhlobo. Khona abakhala ngesingisi, khona abakhala ngesibhunu, khona abakhala ngesilatin, kukhona abakhala nje bekhala ngoba bezisola bona, ngoba bengalalelanga emhlabeni ukuba bakhonza uNkulunkulu ophilayo. Bese kuzoba khona owakhala ngokuthi hawu Nkosi Jesu, bengingazi ukuba ngangizwile ngisesemhlabeni, ngabe ngakholwa egameni lakho. Leso sililo nalolo hlobo lokukhuluma kwalo muntu kwayidabula inhliziyo yami, ngayezwa inhliziyo yami ehluleka ukubekezelela lesi simo. Ngakhala khona lapho phezulu. Uma ngikhala phezulu ngase ngiyaphenduka ngibheka iNkosi uJesu, ngathi Nkosi Jesu, umlahle kanjani umuntu othi ubengazi? Wayesethi yena, lalela ngitshela, akekho umuntu ongalazi izwi lami emhlabeni. Njengoba amaBhayibhili benawo bewaphethe, baduka nawo bewaphethe, ingakho ngilobile ukuthi abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Inhliziyo nami ngiphatheke kabuhlungu ngisakhuluma kanjalo. Bese ngiyaphenduka ngilokho ngibhlungu ngohlobo olumangalisayo, ngikhalile enhlizweni yami. Uma ngiphenduka lavele kukhona insika phakathi nendawo. Lensika yakhiwe ngosimenti omkhulu, ngokubuka kwami inkulu ngohlobo olumangalisayo. Bese kuzothi phezulu kwalensika ithwele isivalo se-satellite dish noma isivalo sebhodo lesizulu. Lesi sivalo sibovu ngohlobo olumangalisayo. Phezulu kwalesi sivalo kukhona umuntu olele kusona. Kusho ukuthi ngesikhathi ngibukile lesi simo, lesivalo siyasikhuphuka sisuka lapho phansi. Kuthema sesiphakathi nendawo, ngibona ukuthi hayibo, umuntu nje lo yini edala ukuthi angehli ahlele phansi okunokuba ashe kanjena. Lokho engikhulumayo ngiyakuzindla ukuthi lo muntu Nkosi yami akazilahli ngani phansi okunokuba akhuphuke alale sivalweni esikhuphuka esha kanje. Aphendula uNkosi uJesu, aphendula izindlu zami. Athi yena Zanele kufanele akhuphuke esha ukuze utshela abantu emhlabeni ukuthi alikho isonto, alikho iholiday, ayikho ilunch, ayikho ibreak, kuyashiwa one way. Ilona inginaphakade labo leli. Ubachazele ukuthi ayikho lento eshiwoyo yokuthi kukhona isikhathi sokuthi abantu baphume esogweni badla izilonda. Ayikho leyo nto. Washo qede wakhuphuka lo muntu. Mayekhuphuka uthe masisevelele, hawu, ngambona ngamkhomba ngathi hawu Nkosi Jesu, ngiyamazi lo muntu, ubeshumayela nje futhi uyalazi izwi lakho kakhulu. Ngiyamazi uNkulunkulu wami, ngiyamazi. Athi yena yebo, uyamazi, umfundisi impela, kodwa ubeshumayela futhi elazi izwi kodwa engaliphili, ingakho ela. Impilo yami ababuhlungu ohlobo olungasayo. Kuthe kusenjalo wavela wathi kunelwa nje wangibona yena esebona mina sengaphezulu impela, wavala amehlo. Mayivala amehlo still vela akusizilutho ngoba ngivele ngiyambona futhi ngimbona kuqala. Yena usiqhubeka nolaka kuhlangalana nje uvela uvala amehlo. Ubonile ukuthi awuyangazi wakwangibona ngaphambili, kusho ukuthi ke nokho akasihambisananga futhi noma sasihambisana asiyindawonye. Nokho kusho ukuthi ke uma sekufike phezulu ngegcineni yaqala phansi futhi lesisivalo sehla sayisashona phansi. Kuthe sekushonele phansi kwase kuphinda futhi kuzwakala izwi phakathi. Izwi lomuntu wesilisa. Leli lizwi lakhala lithi Nkosi Jesu, ngicela ungivumele ngiye emndenini wami emhlabeni ngiyotshela ukuthi awukholwe egameni lika Jesu, ngoba mangakholwanga angifisi ukuthi bezelala ngikhona. Kusho ukuthi khona lapho iNkosi uJesu wayisephendula yena. Wathi bakhona engibathumelile emhlabeni
ukuba bashumayele ngezwi lami njengabo oZanele. Uma ngabe bengabalalelanga engibathumileyo bayakuza khona lapho la ukhona. Kwathi Kholokotho ngangazi ukuthi ubekade egibele kuphi njengoba esewanjena nami. Khona lapho futhi ngisabukile khona lapho bese kuphinda futhi ngibone umuntu usekhuphukile usephakathi nendawo. Mangiyimbona lo muntu kusho ukuthi ngibona kuhamba impethu ebusweni bakhe. Impethu enkulu ngohlobo olumangalisayo engangesipikile sika 5 inch uma ngabe uyawazi usipikile osu 5 inch. Ngesikhathi ihamba lempethu indlela abukeka ngayo ebusweni kuzokala noma kubukeka kubuhlungu ngohlobo olumangalisayo. Kusho ukuthi ngesikhathi ihamba lempethu yayifuna ukuyongena ekhaleni. Wayese ehlisa ikhanda ukuba liye esandleni ukuze asuse lempethu ngoba ibuhlungu ukuhamba kwayo. Ikhanda lafikelwa ukuhluleka ukugobela lifike esandleni. Wayese phinde khuphula isandla ukuba sihlangabezane nekhanda. Isandla saphinda sahluleka ukufika ekhanda. Impethu yahamba ebusweni bakhe yahamba yaze yayongena ekhaleni lakhe. Usililo ayesikhala lapho kwakubuhlungu enhliziyweni nami ngohlobo olumangalisayo. Nakhona lapho futhi kwaphinda kwathi Kholokotho. Ngase ngiyaphenduka ngibuza inkosi uJesu. Ngabuza ukuthi kukuphi khona lana. Wathi la kusesihogweni. Lapho kuzothi uma sebehlulelwe laba abantu engikhombise bona engithe kuseHides khona beze la ekhaya labo. Ikhaya labo leli elingunaphakade labo leli ubuhlungu ababuzwa la ubuhlungu banginaphakade. Nalesi sililo abasikhala la isililo esingesiphinde sathuliswa umuntu. Ngaba buhlungu enhlizweni yami. Ngithe ngisebabhlungu ngase ngiyaphenduka futhi ngibheka yena uNkosi uJesu. Ngathi Nkosi Jesu ngicela ungisize. Ngicela ungawubhubhisi umhlaba ngingakayi emhlabeni ngiye komemeza kakhulu ukuthi abantu abakholwe egameni lika Jesu ngoba mabengakholwanga baza kuya kule ndawo. Ngakho ke angisafisi ukuthi namunye umuntu ozokuza la esogweni akhale ngokuthi ube ingazi. Kakhulu abantu abaseduze kwami nabantu abakhelene nami noma ingayiphi indlela lapho nginamandla ukuthi ngifinyelele khona. Jesu ngisiza. Wayesephendula uNkosi uJesu wathi Zanele abantu behlula mina engabafele esiphambanweni. Wena ke uyokwenze njani ngoba behlula mina? Wathi ngase ngithi mina Nkosi Jesu yebo ngizwile ngiyazi kodwa ngicela unginikeze ichance nami ngidele ukuze ngingaphinde ngisizwe lesi sililo. Okunalokho kuyoba ngcono ngize umuntu ethi mina ngifanelwe ukuya esihogweni ngoba vele unembeza wami uyangilahla ngezwe ngangenza ngangakuthathe ngangiyalwe ngakho emhlabeni. Impilo yami yakhathazeka kodwa kuko konke ngase ngiyacela iNkosini uJesu ngithi Nkosi Jesu ngiyothokoziswa nje ukuthi nami inhliziyo yami idele kube ngcono ukuthi umuntu azisholo yena ngoba kuunembeza wakhe omlahlayo njengoba vele nezwi liyasho lithi uma onembeza beni benilahla uNkulunkulu mkhulu kunonembeza beni. Kusho ukuthi kuleso simo esinjalo empilweni yami ngahlupheka noma ngakhala kusukela lapho kusukela ngalelo langa kwenzeka lokhu. Ngesikhathi kwenzeka lokhu kimi kwaku99 unyaka. Ngakhala kusukela ngawo99 kuze kube yinamhlanje njengoba ku2009 ngikhuluma kanje. Inhliziyo yami isathi mayicabanga ngalesi yasimo ngiphinde ngiwezwe lamazwi ngingakutholi ukuphumula. Mangibuya ke sesibuyile lapho ekukhaleni kwami nasekuhlaleni kwami kwabuhlungu ngabuya ngahlala ngathula ngikhathazekile. Uma ngiphapheme lapho impilweni yami angiphindanga ngakuthola ukuthokoza. Ngahlala ngakhuleka kuNkulunkulu ophilayo ngathi Nkosi Jesu ngisize ungiphe intaba ephakemeyo ukuba ngimemeze kakhulu. Bonke abantu la kufanele bezwe khona kakhulu abaseduze kwami bezwe
angazi ngizoyithatha phi intaba ephakemeyo ukuba ngikwazi noma ngigibele esihlahleni ngangihamba ngikhala ngingazi ngifuna izihlahla namagquma lapho ngizegqubela khona ukuze ngimemezele kakhulu emhlabeni kuzwakala ukuthi bazalwane isihogo sikhona sihlalela abantu abangenzanga kahle futhi sihlalela abantu abangakholwanga egameni lika Jesu noma ngabe kuthiwa bazimisele ngayiphi indlela. Ngakho ke ngiyathanda nje ukusho bathandekayo ukuthi ngempela isihogo sikhona sihlalele uhlobo onjalo lwabantu. Ngahlala ke phambi ka Jesu ngicela ukuthi ngicela ngiphi intaba ephakemeyo. Wathi sukuba isethi angihambe ngiye edrobheni. Ngahamba ngaya edrobheni uma kwakumgqibelo ngalelo langa. Uma ngise edrobheni ngagcina ngehla emathuneni kuwe street. Wasethi njengamanje khala ke ukhalele umhlaba wonke kusuka la umikhona. Kusho ukuthi ngisamile kwavele ngavula amehlo ngangehla nje eTexini. Mangivula amehlo ngabuka abantu abaningi ngohlobo olumangalisayo behla benyuke emgwaqweni. Isililo saqala lapho ngidabuka ngicabanga manje lesi simo engiphuma kusona ukuthi uNkulunkulu wami labantu Nkosi Jesu ngizokwenza kanjani ukuba bakholwe bangadlali nabangakholwa babaleke esandleni sobumnyama bezonkulunkulu ophilayo ngoba ukhona uJesu sasindisa kuze kube inamhlanje. Ngakhala ke kusuka lapho kwaze kwathi ngabo 4 kusho ukuthi ngahamba nje edolobheni nje ngihlangana nabantu abanye abantu uNkulunkulu engivula amadlebe ukuba ngizwe ukuthi bathi shame kusho ukuthi uphuzile yini. Abanye bathi shame kusho ukuthi ulahlekelwe imali. Abanye bathi hoho sidlala laba babesenza inhlanya beclean beje. Abanye bathi kusho ukuthi uxabene yini nomyeni wakhe ufrazekile uzothelela ngamabhadi la kanti empilweni yami ngikhalela bona ngoba ngazi la beyakhona mabefe bengakholwanga ngoba ngazi futhi la beyakhona mabe ukuthi badlalile khona ekholweni. Kusho ukuthi ngakhala ke lapho ngahamba endawo engazazi ukuthi kukuphi kodwa umqondo wazi wabuya ntambama ngabo 4 sengisemakethe. Lapho ke engagibela khona ke sengizigojana ngizace ngiphelile umlomo umhlophe kungavumi futhi angibheke kahle amehlo engavumbi ngedlela ukuthi isimo sasinzima kakhulu. Ngabuyela emuva. Uma ngibuyele emuva ngafika ngakhuleka kuNkulunkulu ophilayo. Ngikhulekela ukuthi awe abantu abaningi angaka Nkosi Jesu angifisi bayesihogweni angifisi ngicela uzambule kubona bonke njengalokhu uNkulunkulu namandla onke ubabekile la emhlabeni ngoba vele bangabakho futhi abantu bavuleke amehlo ukuthi zonke lezi zinto abazenzayo bazenzela ize ngoba nalabo bantu uNkulunkulu wami abahlabayo behlabela abantu ngoba belambile bomile. Ngiyazi lapho behlezi khona ukuthi futhi akusekho shintsho olingaselwenzeke noma bangahlaba ayikho into ezokwenza ushintsho kuloya muntu ongaleni angangokuba ngisakhuleka kanjalo empilweni yami kulezo zikhathi. Waphinde uJesu wangikhumbuza wakhuluma futhi kimi wathi zanele njengoba babona behlaba kanje uma ke njengoba bethi bayababuyisa abantu bakubo bababuyisa kuleya ndawo engakukhombisa yona ngaleli yalanga. Uma sebesithiwa bakhipha izithebeke zenyama bazibeka la bese ke lo muntu abamvusayo bambeke la bamjwa bembizile ngimbuyise ngamabomu azokudla kanye nabo. Ibona futhi abangabaleka abashiya izithebe zenyama ngoba yina imiqondo yabo uSathane uyenze yaphuphutheka yakhohlwa ukuthi ngempela ngale kokufa ayikho into eshintshayo futhi umuntu mase sefila kanayo inhlanganyelo nomuntu ophilayo. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu esangifundisile izinto ezifana lezo. Inhliziyo yami yalangazelela yomela ke ukuthi angiqwashise abantwana baNkulunkulu ukuthi cha abakholwe kakhulu kunaqali. Umuntu akholwa ngathi uzofa kusasa, akholwe ebusuku, akholwe emini, akholwe kukhona abantu, akholwe ngekho bantu. Impilo yakhe ayibeke ezandleni zikaNkulunkulu ophilayo. uJesu sasindisa kuze kube imanje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu engenzele umusa ukuthi amehlo ami awakhombise izinto ezinkulu amehlo abantu angazibonanga. Ngakho ke ngiyagcizelela abathandekayo ukuthi ishintshe impilo yakho mzalwane. Uma ngabe ungakholwa buyela kuJesu ukuze uphephe esihogweni. Ngiyagcizelela ngiyasho ngithi isihogo sikhona bazalwane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu esanginikile leli thuba nanokuthi ke unenhlanhla wena ozokuzwa lezi zindaba uphenduke. Ngiyabonga kakhulu Nkosi yomsinibusisi.